solo leangada soxolela kanjani wemngamona nakho ngithetha macala lolu solo seliyangena uxolela kanjani wena ke nakho ngithetha macala awuzaphinde zaphinde zanqamana futhi awusuka madoda iyo leyo ndaba ngicela ukubingelela ngiphinde nginamukele ku station esikhulukazi nibingelwa yimina kusayimina futhi umfoko kaNkeshenkeshe sizokhuluma indaba enkulu yokuthi ke eminister umfoko Khuzwayo phansi leni enquthu siyamazi ke uthi eminister abanye bethu bemteketisa ke bethu Ntsumpa ke Mabesho ngiyabona nje nama-post lapha Facebook bayamgxeka bathi awusethini ke manje uNtsumpa uthatheke ithuba ke wangena ku Facebook osuna namhlanje wagxeka lapha na ke uKhuzani umfoko waMpungose ke akusi umntalapho lona nje uvo lwakhe nayabelibeka njengejonga ekade ephila nalo futhi njengomuntu oseyingqalabutho emculweni nomaskandi uthi ke uDlubheke ubukelana umfoko Khuzwayo uthi uKhuzani useyaganga nje leli zinga akakulo akuselona lokuhamba uhlokolozana nabaculi nomuntu obulala kakhulu abantu ugcina engasazibulaleli usuke seneqeqebenyana lakhe akashaya ngalo abantu so baculi azena amazinga enu shuthi ke ubemchazela ukuthi ke uKhuzani akalazi izinga lakhe ngabe ke uyithatha kanjani ke le ndaba yakhe umfoko Khuzwayo lena ayibeka kanjeni ukuthi ke ngabe uyatalapha noma nje ubeka kahle uyamluleka njengensizwa yenye ngicela ukuzwa lapha ku comment ngezansi ngicela udlule ngo like no share.